lakhe ekhaya wena usabuya ukuzosibona sekwahamba nabafowenu ekhaya wena usabuya ukuzosibona sakwenzani wemntanami ekhaya ngoba usabuya ukuzosibona sakwenzani wemntanami ekhaya ngoba usabuya ukuzosibona ngithi wobuya ubuye mntanami ngithi wobuya ubuye mntanami ekhaya ngithi wobuya ubuye mntanami ngithi wobuya ubuye mntanami ekhaya ngithi wobuya ubuye mntanami yofika usubelithe mntanami yofika usubelithe emathuneni yofika usubelithe mntanami ekhaya yofika usubelithe emathuneni yofika usubelithe mntanami yofika usubelithe emathuneni yofika usubelithe mntanami ekhaya yofika usubelithe emathuneni. Nanti libhodi yasesini mntwana iyadlala eklasini mina nguhana nahakwaShamanda ayitebula zonke ishiyo lo nkomo athi niyahlupha ngoba ninezinqe phezulu kube yiphanja bese ngivela ngazi ukuthi ngiphethe bupho nishuwela ngithi siningi ingulube ayibheke ngakima ngisayibona nesilisa nesifazane ntshona kuyiphi thinta efana eshonele ngithi uzoyibona umguquzo nomthwaliso obhokweni unkokadlula ukuthi yena kuyiphi manje awuTikTok fonto awutofoze manje sekwahamba nabafowenu ekhaya wena usabuya ukuzosibona sakwenzani wemntanami ekhaya ngoba usabuya ukuzosibona sakwenzani wemntanami ekhaya ngoba usabuya ukuzosibona ngithi